Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Uma usanda ngena channel ngicela usubscribe bese uyacomment. Ngifuna sibheke udaba lokuthi yini ubungozi obenziwa yithina abantu esiphila emhlabeni. Kunento esenzako eba zithembiso ezithile ezisiphile singabantu athi umuntu mina mase nginemali ngifuna ukukhonka amathuna asekhaya, ngifuna kwakho umuzi osekhaya, ngifuna ukuvusa umuzi osekhaya, ngalobola endaweni ethile, ngavipha ingane endaweni ethile. Yonke into nje uyithembise into exhumana nabaphansi abangasekho emhlabeni. Uma into ungasayenzanga mase ibuya iba yilangapi, ufika ubona amaloyo amaloyo angekho. So ungathembisi uma ungeke uzufeze. Even eBhayibheli esho ukuthi ungathembisi uma ungafezi. Okunani ngamane uthule nokuthembise into ungabusayifeza. Ngibona khona ekhaya abaningi benu bangaba nemali bese bayashintsha. Asuka umuntu lathi yabona manje funa ukuthi bathi ekhaya ukuthi ngiyeza ngizovela nenkomo ethile langethile emva lokho umuntu adle phansi. Nihlase kubuye lezo inkinga idlozi ungalithembisi into ongeke uze ulifeze kanti solithembisile. So even nalo kungazibe khona into esevele selithi liyakupha yona, iseda ngaba ngamandla, ngaba isithunywa, ngaba inhlanhla ethile, alijikisi endleleni idlozi likunika njengoba injalo. Futhi idlozi alikuthembisi into engeke izifezeke. Buka la ukuphupha esinye isikhathi ukuthola umsebenzi, mhlambe umalume wakho, umzala wakho, ubaba wakho athi ayamfaka iCV endaweni ethile babezokuchasha uyifake vele bakuchashe. So umbukelo khona ekhaya engifuna kusho kunina ukuthi nkosami ungayithembisi into ukuze uyifeze. Even umuntu ophila emhlabeni ungathembisi into ukuze uyifeze. Sibaningi kakhulu thina baningi kakhulu esemsithi manje umsebenzi nje ngento nokuthi ekhaya thola umsebenzi bese yashintsha ngoba imali iyashintshana. Imali mayingashintshi bafowethu masihloniphane. uNkulunkulu bazonosithanda sonke. Sonke uyasidinga, wesifazane wesilisa, umdala umncane, unedlozi, unesithunywa sakho. Ngisepetitive ngihlala eMpumalanga. Makukhona kwakumina like njengento zakho uyiwasho ngikhumbuze ngifakele. Kune courier ayimthathe 3 days or 4 days. 5 days nje mningi kakhulu sikufakela courier. Into zafika kuwe. Kuningi elibhekana nawe sakhuluma ngakho eksempilweni zenu. Nawu ke lokunye ke okukhona. Thola ukuthi uthula wesimama umenza umakoti bahamba kuwe abahlali, banibitisa kuwe bahamba kuwe abahlali. Awuqhumane nomprofeti uDlamini Mthandazi ePetritif eMpumalanga. Ngikhona ngolesine njalo ngo4 ngiyela lapha fast 5 esontweni lami ebandleni lami. Ngikhona futhi nangesonto ngo11 ngiyela lapha kubani fast 2. Angikhethi ibala umuntu ubone khona ekhaya kuyami inkonzo. Zonke inkonzo ngazemukela. Ngithi ukwanibusise, anithande, anisikelele. Ngihlezi nginithanda abulela abakhona emakhaya. Namhla bengekho bengivakashele ekhaya kubo gogo, manje ekhaya gogo, ekhaya gogo ozala umkhulu, ozala ubaba. So ke nje nibone na video nje bengifaka imoto bengihleli khona ngoba ekhaya kusekhaya. Ngibule khona ekhaya. Ningalahli ihlobo zenu. Abadala bethu yibo abasidukisa kwempilweni zethu. Even namasonto esikhonza kuwo amasonto yiyo asidukisa kuphi empilweni zethu. Ngithi ngibole khona ekhaya ngikasikhulule lefindo lakho elifasele ukuthi uthola umsebenzi, ungashadwa, ungalotsholwa, kuphela kabi, mhlawumbe udlozi lakho, mhlawumbe futhi even isithunywa sakho. Nkosi yamakhosi moya oyingcwele ngibukele khona ekhaya. Nangu nje ngimkhulekisile Nkosi yamakhosi ngamafindo befasiwe sengwachachile, uyawuphila, uyawubusiseka, uyoba nenhlanhla egameni lika Jesu uzephakade. Amen. Nkosi kusembule khona ekhaya. Ngiyamthanda.